namhlanje banamalungelo okwenza wonke amaqembu kababa wabo. Sebekhulile manje, sasihleke khona ukuthi basebebadala bese sithi naku umzila abafana besinigadele i-album abafana bamgqumene yolandela obe kuyilaba abafana laba. Bese kuthi uSikhevane noJezi elikhulu ofisha abakhulu. Ofisha abakhulu. Obani? It's been confirmed abafana bakaMgqumeni uSikhevana noJezi elikhulu badlulisele i-torch kubafana bakaMgqumeni, iy'ngane zikaMgqumeni okusimiselo noLusanda. Benze lesi simemezelo laphana-ke kwi-competition ye-Mother of All Maskandi Festival. Wona uSikhevana benoJezi elikhulu sebezoba ofisha abakhulu. Kuyabongeka-ke leso simemezelo ukuthi-ke basenze kusenephithizelo kade kukhona. Kuyajabulisa ukuthi-ke khona into ade beyicabanga all along ukwenzela iy'ngane kaMgqumeni into enhle kangaka. Ukuthi isinqumo esihle lesi noma akusiyo isinqumo esihle lokho, kuyobona la ukuhamba kwesikhathi ukuthi bona abafana benza kanjani, abaphathela umsebenzi, abantu abazoba distributhela umusic wabo online, ukustreama, ukuqasha emcimbini. Lokho kusazodetermine yiyo-ke indlela abazoyihamba ukuthi kuhamba kanjani. Abafana bakaMgqumeni-ke indeke indlela abayihambile kulo mculo. Kuningi aba-achievile, ziningi ney'ndondo ey'ningi abay'tholile, ama-competition abawangenelile bawawina, including ama-SATPA, ama-SAMA, I Believe nama-Gospel Crown. Kukhona abakutholayo khona lapho. Banominethwe ey'ndaweni ey'ningi kakhulu, basebenza kahle kakhulu. Basanda kukonyeliswa nge-gold single ethi ngiyakudinga dala. So ngingasho nje ukuthi kuncane abanga-achievanga when it comes to iqembu abafana bakaMgqumeni. Siyababongela. Bekunama-challenges-ke kula madoda since uMgqumeni adlule emhlabeni. Ngiyacabanga, angikho sure, ngiyacabanga uMgqumeni umzala kuba. Leyo information ngiyiconfirme, ngeke ngizwe nami kancane. Kodwa if kungumzala-ke okay, kuhle kunjalo. Shuthi-ke into enhle abayenzile-ke ukuthi-ke isipho lesi besiphe iy'ngane kaMgqumeni. Ngiyathemba ukuthi-ke abantu bazobe baphethe labafana bazobagayida kahle, bebabonise nangendlela umculo wamaskandi o-difficult ngakhona, na the way iqiniso elingekho ngakhona emculweni. Abahleli bemcimbi, kuthatha amasayidi ukwenzelela, ukungaqashwa ngemali okuyiyona-yona. Umuntu ozofuna ukungena phakathi kwabo ebaxabanise ethi hlukanani, niyakwazi ukuyiculela, ukubhala kwey'ngoma, ukudistributha kwemali ezobe itholakala ngomsebenzi. Ama-challenges asazoba maningi kakhulu. Lokho sizokubona uma uhambo lwabo luqhubeka nanokuthi bazothini. Okubalulekile-ke ukubhala-ke iy'ngoma, ukushaya nje ingoma enenkosi phakathi, njengoba kade benza nje uSikhevana benoJezi elikhulu. Baculile abafowethu, bacula isikhathi eside and becula kahle. Batravelile na-overseas bayophefoma khona. Angazi noma beyine-Russia or ko-China, kodwa khona abaya khona. Maybe ko-Spain ngathi baya. So akukho abangakwenzanga, kuncane kakhulu abekusela. Ama-awards, recognition, yonke into bayenzile egameni likaMaskandi. So lezo ndaba lezo-ke ngokwami zinhle, kodwa ukuthi isinqumo esihle noma isinqumo esikanjani uzobonakala kubo abafana ukuthi bawuphatha kanjani umsebenzi asebenikezwe wona ukuthi bewuthathe. I-handover-ke le, ukuphasa kwe-torch to the next generation, hoping that sizobona izinto ezinhle zodwa. Kodwa kubuya kunzima kulabafana abashiwe amaqhawe. Kunzima, umculo unzima. Angazi noma ama-expectations ayemakhulu kakhulu yini after kudlule uMgqumeni, after kudlule uMtshengiseni, ukuthi silindele nabo ukuthi abafana bazokwenza njengobaba babo, ngoba lezi zacathulo kunzima kakhulu ukuthi abafana beyiqoke.
nobani engazama ukuyigqoka kunzima ku-difficult kakhulu. So u-expecta ukuthi nabo benze ngabazali babo beku-unfair kubona ukuthi sibeke lowo msebenzi lowo duty engekho ongayenza naye umuntu ongathiwa mayinike i-chance ayenze kunzima kakhulu. Ukufana nje isikhathi samgqomeni ungasivala usithini the way emgqomeni ene-talent engakhona, kodwa-ke asikho-ke lapho-ke silapha ekuthenini-ke asithembe ukuthi kulokhu-ke kuzoba nozinzo ama-up and down ngeke senzeke. Bazothola imanager, bazothola umuntu ozobasiza ngayo yonke indlela ukubafakela umculo wabo online lona oyinkinga, bethole iy'mali zabo ngendlela efanele ko-Spotify, kuma-iTunes, ko-Deezer, YouTube Music, Amazon Music, kuzo zonke lezo ndawo lezo. Kube nabantu abazolungisethe njengama-account abo ukuthi online into yabo ihambe kahle, kwa-RISA, kwa-SAMRO, everything. Asithembe ukuthi-ke lokhu-ke kuzokwenza ukuthi nabo bethobeke ey'nhlizweni zabo ngoba kwabanye bekukhona ukukhala okuthize except uLusando bayizamela ngendlela ayizamela ngayo eyihlanganisela ngoba be-understand ukuthi impilo inzima, angeke asonge izandla alinde ukuthi uzokhangezwa mhlambe ngendlela azokhangezwa ngayo. Bepatanisa ubuya kusebenzeni koJiva, ubuye kusebenzeni no-DSD, bamfakile ngaphansi kwekhwapha, kwaba nama-challenges bemgayida ukuthi-ke mfana nansi impilo, kodwa-ke impilo sometimes inama-challenges akhona and are-difficult ukuthi agcineke. So ngiyathemba and I hope bazoyithola i-support. Umgqumeni we-talented kakhulu, behamba phambili ngakwendima yakhe naye ey'ntweni kade ezenza umgqumeni. Angeke simdlele umona mhlaba sithi umgqumeni ubengenalo ithando, ubenalo ithalente. Sibabonga kakhulu abafana, siyathemba-ke ukuthi-ke bazophatha kahle lo msebenzi abawunikeziwe. Nisale kahle. Namhlanje banamalungelo okwenza wonke amaqembu kababa wabo. Sebekhulile manje, sasihleke khona ukuthi basebebadala bese sithi naku umzila abafana besinigadele i-album abafana bamgqumeni eyolandela obe kuyilaba abafana laba. Bese kuthi uSikhevane noJezi elikhulu, ofisha abakhulu, ofisha abakhulu.